Awathi awubuyisele sesengifuna ukubona ukulapha. Let her come back. Let her come to the prophet. Iyole nyoka abamlokhu angithi lokhu kuhamba The serpent. Inokuzana endawo. They are going somewhere. Abamlokhu uzambuse ngapha. Let her come to the prophet. Ngibheme ehlweni. Look at the prophet. Look at the prophet. Musa ngapha. Let her come this side. Ngibheme ehlweni. Look at the prophet. Bheme ehlweni. Look at the prophet. Mise kanjalo inyawo. Let her stand upright. Tathe nyawo. Lo sisi The lady, wahamba she went, waya kumuntu consulted somebody ufuna usizo. to seek for assistance. Mayifika khona When she arrived there, bafika bamnikeza inyoka yangena kuyena they ngaphakathi. gave her a snake. The snake penetrated her body. Manje iyahamba le nyoka Now is slithers. ivala yonke into yakhe. It's looking everything in her life. Sisengibheke emehlweni. Look at the prophet, lady. Bheke emehlweni. Look at the prophet's eye. Kancane ngibheke emehlweni. Look at the prophet. Ayishaka nyoka. Let it burn. Suka kuye ngikhuluma naye. Leave her alone. Ubani la? Who's here? Ufuna la? What La do you want? nyoka. What do you want? This lady? Yasha. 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 Yashesa. Yes. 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 Wenzani la? What Wenzani la? is your mission? Wenzani la? Wenzani kwamsimba? What are you doing within the body? Uzigazi. Eating blood. Wenzani buye? Uzigazi lakhe. It is the blood of the woman. Wenzani obunye la? What else are you doing? Wenzani obunye? What else are you doing? Wenzani obunye la? What else are you doing? Ake. Stop it. Niyasha la. You are Niyasha. praying, Wenzani? What are you Niyasha. doing? Kunzima kulo muzi wakadamini. Sengibuya khona niyakhona. Wisa amanzi amasolwane. Water, see waters. Wisa amanzi amasolwane. See waters of the prophet, please. Yiwo lawo. Water. Iyasha le. Just burn it. Yasha. Burn it. Yasha. Burn it. Yasha. Burn it. Ya. Amandla. Aphuma Jehova. From God. Aphuma Jehova. From God. Yasha. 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 Kumanda. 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 Get out. Yachesa. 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 Burn you. Come on. Get out. Come on. Get out. Come on. Get out. Come on. Get out. Ningaphinde nibuyela. Don't come back anymore. Yishani. Get bent. Yishani. Get bent. Come on. Get out. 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 Haban. Go away. Zihambile siphelile siyaphuma ziphumile asesihamba siyabjika Nihamba. Are you going what? Good. 2, Good. 3, Good. 4, Good. 5, Good. 6, Good. 7, Good. 8, Chaka lolo. 9. Chaka lolo. Ngiphinisela kudlamini. Back to Uyakhamini. 10. Naso ihamba. Yeah, go in. Siyaqoqa siyahamba. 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 Yasha. Yasha. Siyaphuma ngasandla. Siyaphuma esandleni. Siyaphuma esandleni. Siyaphuma esandleni. Siyaphuma esandleni. Habani. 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 Ungaphinde nibuye la. Don't come back anymore. Ungaphinde ubuye. Don't come back anymore. Ungaphinde ubuye la. Don't come back anymore.
baba somandla Powerful God. ayihambe lenyoka Let the serpent go. abamnikeza yona They gave it to her. ngiyashisa ngiyashisa phuma Get out. phuma Get out. phuma Get out. phuma Get out. sakhathele zonke izinto zakhe zonke ayivuleke namhlanje They must be open now. ithi baba Baba, umprofeti Let the prophet. ingaphindi ibuyele nto Let it not come back anymore. ngicela kuvuleke into zami No matter to be released. zonke ivuleke Zonke The thing must be zivuleke. released. lenyoka The Le serpent, nyoka. bebengihambisa nayo that was with Lehambisana. me. ingaphindi ibuye Let it not come back anymore. ingaphindi ibuye Let it not come back anymore. inyanga Native inyanga doctor. yadlamini uyayazi akithi Do you know the Lamini native doctor? uyayazi emlazi Do you know that, Ngiyazi don't you? baba Mlazi. uyayazi Ngiyayazi. inyanga yadlamini uyayazi No, Ngiyayazi. waya kuyo Ngaya You kuye went to Mlazi him. ngiyofuna uncedo ngoba ibhizinisi lami beliwa unjalo. Ngaya khona. Wanginika umuthi wokufutha. Wathi ngihlaba inkukhu ezimbili. Bese ngiyafutha. Wathi ngilahla ama-R1 amabili ezindleleni emlazi ezindleleni ezehlukene. uphilisiwe namhlanje You are delivered today. uzothatha lamanzi Some water. manje uwafake emanzini Put it to the water. ubilisa amanzi Boil some water. uwafake umfake phakathi afuthe Steam, this one must be steamed. agqume khona manje Steamed right now. baba somandla Father Almighty. Zulu lemfihlakalo. Confidentiality of heavens. ngifuna into zakhe Open her matters. lenyoka The serpent. ngiyayibaphi ngaphindi ibuye Let it not come back anymore. ngiphinisela amanzini Back where the water is. ayibuyele kumnikazi wazo Back to the owners. wena manzi Water. ngiyakubusisa njengamanzi Blessing you right now. zonke into zakhe ilahlekile Matters that are lost. ngibuyisa inhlanhla yakhe Everything. makagezwa hlanjululwe Get washed and purified. thathela amanzi umhambise ngale Go esifuthweni and get steam. nkosi nkosisi God bless hamba you. lesifuthweni wena baba mkhulu Grandfather. umkhulu bani wena Grandfather, what's your name? umkhulu njengane sakahatebena alohleli phezu kwalomntwana wahamba kanjani emhlabeni How did you die? ngafela entabeni mina ngafela entabeni mina ufela entabeni Died on the mountain. manje ufuna akwenzeleni lo What do you mntwana want the child to do for you? ngabatshela bakibi ukuthi bahambe yokugeza isikhwama isikhwama The bag. oh mkhulu wawuhamba usebenza ngabantu Were you- wahamba usebenza ngabantu You left. You were a traditional healer. nganginyanga edumile mina empumalanga yonke mkhulu ufuna umprofeti amenzeleni ufuna ngikwenzeleni What do you want the prophet to do for Mkhulu. you, grandfather? hamba hlambulula ikhaya lakhe umsama wakhe bawulunganga ugcwele ukungcola that's why izizimo zabo zingalungi nifuna enzeni lo mntwana What do you want the child to do for you? nifuna enzeni lo mntwana What do you want the child to do for you? nangu uhleli kuye okhalweni uhleli umzimba wonke nangu umzimba wonke nangu uyahamba umzimba The body. lethi ikhandlela eliyelo Oh, liqande liphuzo lethi please. ikhandlela eliyelo lapho Prophet. la lapha Listen. sesimkhansela isibani ke We are manje burning the sick candle for him ngokamoya through spirit. yena kumele ayolungiswa ekhaya Go to be rectified. mina ngimvulela ngokamoya ngimvulela kulomsamo on this ancestral platform. sisemsamo masila wasezulwini Platform, the heavenly one. ila khona ukuthi umsamo wakini mawubona ukuthi umnyama bese uzowucelela la kule ndawo From this place, baba somandla Father Almighty, ngibambise nali ikhandlela funda izandla zithi izandla hands now. babisele ikhandlela That, akancane ke ngincane ukwehlisa baba somandla Father Almighty, Zulu lemfihlakalo confidentiality of heaven. nangu nomntwana There is a child here.
ngimcelela ethunyweni I'm asking zakubo messengers of her home. baba ngicela ungiqoqele Father, ithunywa please collect the messengers. zakubo ikamoya Spiritual messengers. makuvuleke isipho Let sakhe her gift be released. makahlanzwe ngaleli Let her release khandlela through this stick candle here. uma elikhanyisa She's burning it. idalwa zakhe ahamba nazo Messengers with her masikhunjulwe must ikhanye be remembered and they must be Mayikhulume lighted. kuyena. They must speak within herself. mkhulu ohamba naye Intercessor with her. ngiyakukhanyisela isibane Burning the stick candle for you. ngingumprofethi uqaba Prophet Dr. X. ngithunyiwe I'm uNkulunkulu sent by God. uyithumile le ngane kule ndawo The child to this ngiyakukhanyisela place. isibane Burning the stick candle for you. busimentshiso Match play. akukhanya konke Let there be light. ingelosi kamprofethi ayikhanyisele Let it burn. naso ke sikhanya isibane It's burning now. The stick candle is Khanya burning. mkhulu, khuluma Burn mkhulu. now. Speak now. naso siyakhanya isibane Burning. The stick candle is burning now. aha Lord. mkhulu Grandfather, mkhulu ngiyakuvulela indlela I'm releasing. I'm opening the path for you. Ngicela wasele umveli nqaye akwandise sengikhululekile sengiyakhona nofe emaphuphe akwandise dikiza lento engiza la angithi akwangitshela lutho Did not tell the prophet anything. Haven't you said anything mina to the pastor? angithi wena akwangitshela lutho angithi okay told nothing to izakuye umbhobho isekuye angithi akwangitshela lutho Yes, you haven't told me anything. uma uhlezi inkinga yakho onayo kakhulu kade ngibonile mtshele ke manje He said that since he's been sitting down there, he has seen your problem. njoba ulapha ingelosi zakini zikamoya zifikile kimi As you're here, your angels have come to him. kufike amakhehla akini Your but great, mina ngisazi isilungu but akhulume nami ngolimi likamoya your great grandfathers have come to him and spoken to him. mina akwangitsheli lutho angithi You haven't said anything to the prophet. No, I haven't. uthi uNkulunkulu number 1 angisolve inkinga yakho yobudlelwane ngakwezothando God says the prophet shall help you on the relationship point. ngoba khona iproblem ekhona othandweni lakho Because there's a problem in the relationship. okumele nawo amathonga wakho ithunywa zakho angazi noma umlungu angithi umlungu ya amathonga wakho asefikile akhuluma ngomuntu osebudlelwaneni naye kakhulu first into kumele ngilungise Okay, they spoke about your boyfriend or your husband, as you said. mana ke ngifuna ukubuza wena ngoba ngizokusiza ngifuna ubuye la uzobonga after ngiqeda ukukusiza And the prophet wants to help you, and then after he has helped you, you should come back for Thanksgiving. Definitely. right now ngifuna ukubuza wena ke first wanna iphi indoda yakho Where's your husband? Bella Bella. yenzani What is he doing there? uyigcine nini He's busy with other women. umbhobho Hold your mic. Eh? He's very busy with other women. He's a lot of women. Lot eh of women. umbhobho sitothandesi ngifuna ukubuza iphi ubuza 14 Where's ubuza your 14 husband? ngoba into kumele ngisolve kuqala so ithunywa zakubo so abelungu bakina sebashona mina ngumZulu but ngumprofeti bafikile kimi abakina sebashona ukuthi ngikusize bakhulume nami ulwimi lwasezulwini ukuthi wena unenkinga kuyiboyfriend ngifuna ukubuza ukuthi where is your boyfriend iboyfriend yakho iphi uyigcine nini He's in Bella Bella. khuluma Oh, Uyigcine nini? use Bella Bella kade wamgcina. umgcine nini When last did you see him? Last week, Monday. last week Monday Yeah. but kukhona lapha eningazwani khona Are you guys fighting? Yes. khona izimpi niyalwa Are you fighting? Oh, fighting, yes. I took my stuff and I left. eh I took my stuff and I left. Uthi ubayalwa uthathe izinto zakhe wahamba. nakho angithi is the first time ukhuluma nami first time you came Second time. oh uke weza But it's the first time I see you.
Oh aningitholanga. Uthi uze nje esontweni. Oh uze esontweni akasakhulume nami. Oh. Okay. La lapha ke, ngizokusiza. He says he's gonna help you. Please. Eh? Please. Kakupa tu. Uthi uyacela la umsize. Don't cry, man. Don't cry. Uskalla modimo waka utengi. He said, don't cry. His God has helped you. Ubani igama lakhe? What is your boyfriend's name? Likamkhonyana. Your boyfriend's name? Shimi Elliot. Elliot. Yeah. Elliot! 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 Awuthangane. Awubuyise amafutha ami lamancane. La lapha mtshela. Baba Mbobo. Okay, ngitshele wena. Elliot khona umuntu wesifazane anaye asemtholile. Okay, the prophet is saying Elliot has gotten another girlfriend right now. Yes. That's why I left. Yimina engishoyo. Baba uyavuma uthi yikho emshiyile. Baba onamandla. God. Elliot lo mzimba uthintile Hello. makabuye. Elliot, trust the power, let come. Zulu lemfihlakala. Confidentiality of heaven. Yenza Do umangaliso the miracle. ukuze igama lakho So that your name lidunyiswe. could be praised. uNkulunkulu wezizwe God of zonke, all the nations. uNkulunkulu wabantu bonke. God of everyone. Ngicela ubufakazi. Ask for a Ebusuku testimony. angalali. At night he mustn't sleep peacefully. Ithunywa The messengers zakini of your home. nesithunywa The sasenqabeni messengers of the Ngabeni. mazifike Let them kuye. attend to him. Ngibusisa wonke lo I'm mndeni. blessing all whole family. Awuthike lapha amakhanda. Nawe mama ithancane. Duku. Akukhanya konke. Let there be light. Akukhanya konke. Let there be light. Izinto ifuleke. Everything matters to be released. Abaphila abantu. People must be delivered. Zulu lemfihlakala. Confidentiality of heaven. So Ngehlisela I isibusiso descend a blessing wo wonke lo on the mndeni. whole family. Ngiyanibusisa I'm namhlanje. blessing you today. Baba ngivula izindlela zakho. Open their parts. Umuthi. Sorcery charm. Umuthi awungasebenzi Sorcery phakathi charm kwenu. must be dysfunctional. Umoya We don't have- omdaka Evil spirits mawuhlukane nani. must get away from Umuthi you. olandiwe Sorcery charm collected a spell. eRustenburg Rustenburg spell phakathi kwenu. among you. Walandwa wesifazane Collected neso. by the woman. Neso. Neso. Do you hear that? Nina two. Wena nawe. Two of Khona you. umuntu wesifazane The onilandele woman umuthi. collected a spell there from Rustenburg. Ke nnete. Khona umuntu wesifazane The woman onilandele umuthi kodwa ufuna ukulaya collected. wena. He just want to let you down. Sisize prophet. Ngithi nginamanga. Am I lying? Nginamanga. Ke nnete. It's true. Nethi wena baba khona Father. umfazi omdala The uphi woman, umfazi where's the first wife? Ke no wa ntsamela wenze ditlhare. idivorce
Hlukanisile. So manje uyakulandela ke. Now he's following you. Asikhale In a mystery way. so unyaka ditšhelete tšaka. Ufuna imali, ufuna She's ufuna after ufuna the man. uwahlehle ukuthi lihlukane. She wants you to separate. Uyalwa namanje Fighting usalwa. now, she's still Nawe futhi uyakulwisa. fighting. It's against you also. Manje Fighting ngizomsebenza against you. mina. I'm gonna minister Eh? to this one. Sisize prophet. Ngizomsebenza. I'm gonna turn to him. Ngizokusiza, I'll ngizonisiza help, I'll nani. get you delivered, all of you. Beke e fitileng ne ke ile last quarter teng. Last quarter ne ke ile ka di 21. Ne ke ile ka 21 bjale e fedile. Ha o sa ne nngwe nka boela mo yona. O emetse ditšhelete fela. Zulu lemfihlakalo. From the host of heavens. Back to the sender. Phinde emuva kokuthumileyo. Back to the sender. Phinda kokuthumeleliyo. Back to the sender. Phinde emuva kokuthumileyo. Back to the Phinde sender. emuva kokuthumileyo. Asibuyele Let them emuva. bounce back to them. Ezobumnyama. That evil Ngiyabonga. things. God bless you. Inkosi God nibusiseke. bless you. God bless you. Thank you, man of God. Sanibonani maQhawe. Igama lami nguthandeka. Ngakamthethwa ngivele eSwatini. Ngonyaka ondlule impilo yami bengekho right, bengigula kakhulu. Ngahamba ngaye enyangeni ukuthi ngiyocela usizo. Ngaya esangomeni saseThekwini. Sanginikeza into wrong. Sangifaka inyoka ngekhathi kwami. Bengigula bengakwadi ngisho nekulala ebusuku, ngilala ngema-drugs, ngiphila ngema-drugs. Unyaka wonke wa 2023 ngiphila ngema-drugs ukuze ngikwazi ukuthola ubuthongo. Ngingezwa futhi noma inyoka lengangifakwe yona ingidla igazi ngilele. Ney'nsuku zami besezibaliwe vele ngoba bengibona nasendlini bekugcwale nayintuthwane ngisho nasembhedeni. Sengidliwa ngisho nayintuthwane ngiphila endlini. Ngathi ngilele ngobunye ubusuku kwafika ivision kabamprofeti kaba. Ngangena ku Facebook, ngagugula ku Facebook, ngafuna ukwazi ukuthi ubaba kaba ungakuphi. Ngafuna ku Facebook ngathola neaddress yalakhaya. Ngafika lakhaya kwaku November usuzophela. Ubaba mangifika lana wangiprofetha wangithandazela mahala nje futhi. Alikho nelinye isente limnyama engalikhipha. Wangikhulekela ubaba. Ngaba ngcono. Ngakwati ukuthi ngilale since ngaqala ukufika la khaya. Angizange ngaphinde ngaphuza idrugs lokuthi ngilale. Sengilala njengabantu bonke. Sengiyakwati futhi nekuphila. Yanyamalala lenyoka yathula. Kuthe ngolesine evike elidlule. Ngiceda nje ukugeza. Ngithi ngiyagcoka ngize esontweni. Ngathi mangithatha impahla yami yangasese. Mangiyivithiza ngifuna ukuyigcoka. Kwacathaka inyoka nje enkulu. Labathi inyoka yabafazi ibovu kodwa inkulu yona. Ngendlela inkulu ngakhona kwangafanele ukuthi ngakwazi ukucasha ngaphakathi kwempahla yami yangasese. Hayi ngathuka mangibona kucatheka inyoka, hayi ngaba nesibindi. Ngayigijimisa lenyoka, yabaleka yangena ngaphansi kwezinto, ngakhipha zonke izinto ekamerweni endlini. Ngayithola ngayishaya ngifihliza ukuthi ifihlike vele. Yafihlika inyoka kodwa beyivele isanyakaza, ingafuni ukufa. Ngathatha isiwasho sala ekhaya sasolwandle. Isiwasho lesi sihamba netshele solwandle namanzi. Ngathatha amanzi ngoba benginawo endlini, ngayithela lenyoka ngamanzi. Yafa. Ngayibona ingasanyakazi. Ngayiqoqa, ngathatha nale sembatho sami sangasese, ngafaka edustbin, ngalahla konke nale nyoka. Ngabuya ke ngezo sontweni, ngachubeka nokuze sontweni. Ngiloku ngithatha itshe lelela la esontweni lasolwandle, ngithandaza ngalo ubusuku, ngithandaza ngamandla.
ngithandaza ngamandla ngiyibiza ingilosi yasenqabeni ngiyibiza ngamandla ubusuku nemini ngayiniki ukuphumula ngikhuleka noma ngigeza ngikhuleka noma ngenzani noma konke engikwenzayo ngibiza ingilosi kababa umprofeti Qaba kuko konke engikwenzayo njengoba namhla sengiphila nami ngifana nabanye abantu vele ngase ngitshele nomndeni wami ukuthi ayi ningasangibale emndenini nilungise ngoba vele sengiyabona ukuthi indlela yami sevulekile ngoba ngigule kakhulu unyaka wonke ngiye ebhedlela ngishawa yi-stroke mihla namalanga ngishawa yi-stroke mihla namalanga ingimunye igazi lenyoka mase kuphela igazi niwe kwesinye isikhathi mangiyizwa ukuthi seyicalile ukungidla igazi ngihambe ngidla ukudla uma ngidla ukudla iyehle ithule uthi mase ilambile futhi ibuye izomunye igazi ngishawe yi-stroke ubuso bami bujikele nganhlanye umzimba ungasakwazi ukusebenza uphinde ubuyele umzimba ube right uma se isefuna igazi futhi ibuye izodla igazi kimi ngishawe yi-stroke futhi bengihlala ngisesibhedlela wonke lo nyaka ophelile bengihlala ngisesibhedlela until ngaze ngathola ubaba Qaba kulapho khona impilo yami ngaqala ngaphila nami nginethemba lokuthi konke kuyolunga empilweni yami ngengilosi kababa umprofeti Qaba ngicela ukwexwayisa abanye nje ababantu umhlaba wonke nje South Africa yonke ukuthi umuntu uqaphele la uhamba khona ubheke indawo okufanele uyongena kuyo ungahamba ufuna usizo noma kukuphi noma ngabe sekumnyama kanjani kungcono uguqa ngedolo ukhuleke kunokuthi uhambe zangoma nezinyanga mina sengiyazisaba kakhulu ngendlela okwenzakala ngayo empilweni yami ngiyabonga ingilosi yasenqabeni ngibonga kakhulu konke ubaba ngenzele kona ngingenamali ngingenalutho ubaba wangilapha wanginika impilo wanikela ngempilo yakhe ubaba wanikela ngempilo yakhe ngempilo yami ukuthi mina ngiphile ngiyabonga baba ngiyabonga ngilosi yasenqabeni ngiyabonga nomndeni wami osongilahlela izandla kungase khona endaba nami ngoba bona sengiphelelwe yiyo yonke into benginayo namabhizinisi wami wonke avaliwe angisenalutho ngisho nasendlini ngoba bengihamba lena nalena ngithi ngifuna impilo ngibhadala ama-1000 ngibhadala ama-10,000 ngithi ngifuna impilo kodwa akukho la ngasizakala khona ngafika ngasizakala ngaphandle kwemali encabeni ngaphandle kwesente elimnyama engilikhiphile alikho ngiyaphila ngaphandle kwemali ayikho imali engiyikhiphile njengoba ngiphila nje ubaba unginika impilo wangikhulekela ingilosi yasenqabeni yanginika impilo yaphinde yanginikeza namandla wokukhuleka ukuthi ngithandazele impilo yami naku ngiyaphila ngubonile 2024 ngiyaphila nami ngiyakwati kulala nasebusuku njengalabanye abantu ngiyabonga